Itholeze neminsizwa zimunyunga ingoma ilungiselela ingoma yokuvala unyaka. Phusha moya. Ngithina thethela umbiko we baba umongameli. Ukubheduka kwe-coronavirus kulimaze kakhulu umkhakha wezobuciko. I-lockdown isilimazile thina kakhulu thina abantu bathanda ingoma. Ngoba ngabe kade siqalile ngisho ukupractice ngabe kade siqalile nokuhlangana nje nezinsizwa ngabe kade siqalile. Manje yendele sokeni ngokwehliselwa kwezwe esigabeni sokuqala se-lockdown. Kepha phusha moya umbuzo uthi nizobalawula kanjani abantu ukuhlonipha imithetho ye-lockdown njengoba ubona nje la ukuthi baphuma ngobuningi. Ukuhlunga sazi abantu sobakontrola kanjani ngoba abantu bayayithanda ingoma. Kodwa siyafisa futhi ikontrole ukuthi kube khona. Kodwa manje asazi kanjani. Kodwa siyethemba ukuthi mhlawumbe sokuthi kufike isikhathi lesi sika-December mhlawumbe nizoba sekuvulelekile nje kungasekho inkinga ekhona, kungasekho sibalo esikhona. Ingoma ineqhaza elikhulu ekunqandeni intsha ekutheni ingabi uvanze ngesikhathi sikaKhisimusi. Amagosi athi sondela uhulumeni ufake isandla. Bengifisa nje mina ukuthi uhulumeni into enjengalezi ayichaze ngoba sihlanganisa umphakathi, siqedwe izimpinda ezigodini esikhona. Uyayibona into le. Izona izinto ozokuxhaswa lezi ukuthi ziqhubeze lento enhle. Umshoshaphansi ugabe ngalensizwa abayibiza ngo-face to face. Itrenda kakhulu enkundleni ezokuxhumana ngamavideo ayo ibiza ingoma face to face. Ugeza kanjalo. Ingoma ngasho ngithi thina abafana mhlawumbe sakhula yasifundisa inhlonipho nangendlela kumele siyiphathe ngayo ebantwini. Sala kahle isithando sami. So yesibona. Sala kahle isithando sami. So yesibona.